Gogo ngicela ukubuza la ukuthi kuyenzeka, ake ngithi nje ake ngilinganise ngami. Kuyenzeka ukuthi ngizoshada, ngishadele kaMthembu. Uma ngishadela kaMthembu, umyeni wami avele adlule emhlabeni ngezimo ezithize. Ngihlala iminyaka umyeni wami ushonele emhlabeni. Mese ngizithola sengizibandakanye nomunye umuntu eceleni sengithandana naye. Sithola umntwana. Leyo mntwana loyo ngizothuka ukuthi uthathwa njengowala ekhaya kaMthembu. Ngabe kuvumelekile ukuthi enze umhlonyana kaMthembu noma wenzela kumani? Hayi phela ngithi wena ushadile kaMthembu. Washona umkhwenyana. Washona umkhwenyana unezinye izingane zakhona kaMthembu. Wathi usuka ke ngoba usamncane wathola omunye umuntu ngaphandle. Wakutholisa umntwana. Lo ngane leyo ethole ngaphandle kuseya kaMthembu. Izokwenza amasiko lapha kaMthembu. Ayizokwenza kuboka babuwayo. Ayikho inkinga ezoba nazo njengokuthi igule, idlozi lingayifuni, izinto ezikanjalo. Ngeke ngoba ngale nkathi uyizele lengane soyizalisa omunye umuntu kashadile kaMthembu. Ngale nkathi lengane soyizele la ekhaya uyayobika emsamo ukuthi mkhwenyane wami sengithole umntwana sohambile. Lo mntwana ke ngicela ukuthi nimbheke owale ekhaya ngoba akakwazi ukuthi angathatha ingane yakaMthembu ayise kwenye indawo athi ayiyokwenza khona ngoba ayihlangene nalapho. Waphela wena walotsholwa la ekhaya kaMthembu. Siyabonga kakhulu gogo ngosifundise khona. Siyathemba ukuthi nathi lokho sifundise khona namhlanje siwazi ukufundisa isizukulwane sethu esizayo. Ngiyabonga ke bantu abami.